Kuthiwa abaningi ngesikhathi kusabalala ividiyo enkundleni zokuxhumana epostwe omunye womama washo wathi uzoba exposer othisha beyontshontsha ukudla kwey'ngane esikoleni. Abantu abaningi bakhulumile ngalolu daba basho nokusho ukuthi kushuthi bajwayele ukwenza lento abayenzayo nakho bengathuki bayazi ukuthi bathembeni. Sawubona kuphinda ngobulafunya khona lo messenger manje ubingelelayo yena Martin Lacos Stombi ngiqhamuka namehla akhe abanye baqhamuka Max wazi. Ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotha nje press subscribe button nenze sure ukuthi uyalike kuze njalo mase kufala amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Ingane zakwethu sekusabalale ividiyo enkundleni zokuxhumana othisha bezontshontsha ukudla kwesikole njengoba ke kusabalala lapha ukuthi ke engazi ukuthi isetsakane ngapha ngasempumankoloni neGoli bathi ke abantu kushuthi bajwayele ukuyenza lento abayenzayo nakho bengabaleki noma ke sebemenyezwa noma ke sekubonakala ukuthi babonakele kodwa ke bayaqhubeka bayakwenza lokho. Ngaphandle kongumusho isikhathi sakho umntana sekhaya angikufakele wena ke ividiyo ngizuvo lakho mayelana noludaba ukuthi ngabe ke kwake kwenzeka ngakini noma ke bakhona yini abakwenzayo obaziyo nawe kodwa kwawukuthi uyathula. Bathena abantu kufanele laba bantu abenza lokhu bethathelwe izinyathelo ngoba ke ukudla lokhu kusuke kunikezwe izingane kanti futhi ubhalwa yi-order uhulumeni ngesikhathi ke ku-order lokudla bese ke behlaba enkulu imali kanti nabo basuke bezoyithathela. Ngizwe ngawe ukuthi le video uyizwa kanjani noma ke uyibona kanjani wena ngokubona kwakho? Yahamba igrocery yabantwana ikolo sivaliwe bayayithatha bomema sazorumema ruprincipal orubani eTsakane extension 11 Tsakane nayo bayayilasha na 11 neda ngikhona ukuthola iplate number yevan ke nayibona mphakathi waseTsakane nababona abothishari benu babantwana benu bayalamba bona bathatha ukudla sisinikhohlakele niyizinja that is why nisidudla ningakwazi nokuhamba niyizinja nina sis ayikho iplatform engingayifaki kuyo le video le yona nikhohlakele awubabhek bayalasha bathakathi babothishari